Ngiyabingelela uMakhosi uKhwashube Madlala lona, ngiyabingelela ekhasini lami. Isihloko sokhuluma ngaso-ke namhlanje sizokhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu-ke nje, isihloko sokukhuluma ngesichitho. Kubalulekile kakhulu ukuthi mangabe uwumuntu uhlale njena uzibheka izinto zakho, ngoba kunento eyisichitho khona la ngaphandle. Isichitho useqa ngisho phansi. Isichitho siyakwazi ukuthi umuntu akukhafule, ukulele kuthumelele isichitho. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi awazi wena ukuthi unesichitho, mhlampe uthi mulele uphuphe mhlampe ungathi uzithoyilethele. Ubone kwesinye isikhathi abantu bengakuthandisisi nje, unesincentencente nje ebantwini, kanti isona isichitho leso. So kubalulekile-ke ukuthi mawumuntu uthole izinto ezisuke ziqondene naso isichitho leso. Uhlale uthole nje izinto ozozisebenzisa ezizoklina igazi lakho lithandeke. Athi umuntu umekubuka aphinde akubuke futhi. Ube nogazi kubantu, ususe isichitho leso, ngoba isichitho sigcina ungathi uzihambela nje uvela uthatha umuntu ahlangane nawe angakhaze ngempama nje ungenzanga lutho, kanti sayisona isichitho futhi leso. Kubalulekile nje ukuthi sithole izinto zokuthi siziklina igazi, ngoba uma uthola ukuthi umuntu wesifazane uthandana nomuntu wakho mhlawumbe senile eminyaka nathandana, kukuhle nje vele ukuthi kunganakele lutho nje vele kuphenduke yonke into, gcine singasezwani, niyaxabana, niyashayana, kuya lena nalena, kanti sekungene sona-ke isichitho. Nje isichitho singena ngendlela eziningi. Uthola ukuthi futhi kwesinye isikhathi uvela uxoshwe ngisho nasemsebenzini, usebenza uxoshwe ungazi ukuthi wenzeni, kanti kusayisona futhi isichitho leso. So nje kubalulekile kakhulu ukuthi sizame ukuthi sithole izinto zokuthi uzikline mawumuntu, ungahlali nje ungazami, ungabheki ukuthi kwenzakalani ngesimo sakho, ngoba siyinkinga isichitho. Ngoba kwayena lowo muntu wakho ugcine kushiyile naleyo minyaka oyibalayo ukuthi sineminyaka o5 years sithandana, kanti mhlawumbe sevele wathola omunye ozovela wangene kwezakhe athole izinto akujikijele ngesichitho, sekuyabe lo wakho akasakufuni, mhlawumbe bese kuthembisile senibeke nemali nje ukuthi niyalobolana, sekuyaphela konke lokho. Le minyaka kade uyisebenzele kangaka uhlezi kuyena utshela ukuthi nizokulastana empilweni, gcine sekungasaphumeleli into yenu, sekungene sona-ke lesi sichitho. Isichitho-ke siyinto eyobala, ngoba isichitho into ekwazi ukulapheka nje, asiyona into eyinkinga, siyalapheka nje isichitho siphume siphele kuwena. Kuba kuwena ukuthi-ke wena ufuna ukuthi akube njani, kodwa nje isichitho nje sona siyalapheka. ngiseThekwini ngokuhlala endaweni yaseMgababa. Inamba yami iyona le lapho ngezansi, siyakwazi ukuthi sikuthumelele, siyokuphekisela kaphephu izinto zakho uma ngabe ukuthi uyazidinga izinto. So kuyoba kuwena-ke, ngiyabonga.